Sifike kule ndawo siya kuyo. Verse 9. Antsonga. Kwangokunjalo mabathi nabafazi banxibe iingubo ezifanelekileyo. Bathi ke noomama banxibe iingubo ezifanelekileyo bomlungu. Yeah. Funda madala. Unayo imic? Funda uvesi number 9 mntana. Abafazi bona mabandileke banxibe ngesidima. Banxibe ngesidima. Haleluya. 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 Le nto ke yesidima ke ayidingeki koomama bodwa namadoda wokumntu anxibe ngesidima. Yeah. Haleluya. Haleluya. Khona ushoti bendimthengile phaa endlini ndiyamnxiba ushoti. Kodwa yanayo oveza ithanga lonke ushoti bam bonke bamapho. Hayi. Ewe undibone nditswayiza ndihamba ngesikhindi esingakanyane. Esam simapha isikhindi. Yeah. Zonke zimapha khona bendisithenge apha kuJanuwari bendibaleka ngaso. Haleluya. Bendisithengela ukubaleka. The ndilele phaa endlini akho nto ethi mandibaleke ndinxibe sona ndingaba ebhedini kwakho nto ethi mandibaleke nyana ndihamba ezeveni ndaphuma ndangena emotweni ndabaleka ndaye ndithe xa ndiphuma kwa-edgars xa ndizijonga ndithi a-a khona ingxaki Yeah. khona ingxaki notswayiza ngohloma esi sikhinda sesokubaleka noko noko umntu ongabona umshumayeli ngoku inxibo yeyi mani yandiyityale nto ndakhawuleza ndabheka emotweni zethi ngoko nangoko ndagoduka Yeah. Ngoba kunale nto ethi noko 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 ndoda kule age okuyo ha-a sona hayi side sima phaya kodwa ha-a imeko esiyiyo. Yeah. Haleluya. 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 Uyabona indaba yonxiba nyana lithi izwi lenkosi manoko masinxibe ngesidima. Haleluya. Haleluya. Kunempahla othi nxa inxibile. Haleluya. Le mpahla le ibe nomtsalane kubantu ezweni. Yeah. Haleluya. Haleluya. Uthi imi nathi pha esikolweni kukho abafana okanye amakhwenkwe afuna ubancamisa ngenkani ndetha mna phaa kwa-grade 7 mna phaya primary bizwa amapolisa kwathiwa makubizwa amapolisa bazothetha nabantwana ngoba kukho amakhwenkwe afuna ukubancamisa ngenkani ba umama Mazuzu bacengwa kuthiwa bafana bam sale ufuna uncamisa abantu amantombazana waphatheni kakuhle abantwana kukho iinkunzi zebhokwe zithumela abantwana ezikolweni kukho iinkunzi zebhokwe phaa ezikolweni. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawe ngoku ndidibana naye ngenye imini ebheka esikolweni benganxibanga uniform, ehamba esikolweni. Xa ibuyayo ndithi, mntanam, ungaphinde uyinxibe le nto esikolweni, ungaphinde, ungaphinde uyinxibe, tsho mna. Haleluya, haleluya. Ngoba le ndlela unxibe ngayo la makhwenkwe azofuna ukukuncamisa mo ngoba iyawatsala. Haleluya, haleluya. Impahla oyinxibileyo iyakwazi. Haleluya. Ngoba nokusa uzifakele nje itracksuit yakho kuthiwa wewa ngathi yinkwenkwe lo, myekeni. Haleluya, haleluya. Kodwa kuthiwa yeyi yeyi ngoba ke makazuzu kunzima ngoku nathi noma sibona kuthi sesifuna uba sexy umuntu wabo uba ndifuna usuwase umzalwane uzamana noba makabe sexy into. Yebo ngcwele, lithi izwi lenkosi kuvesi number 9, nxibani ngesidima. Yeah. Haleluya. Ndiliseke, ndiliseke. Uzama ngandlela yonke uthi uyajonga. Hayi mani, awusaboni namzalwane namntu wasezweni apha. Uyafana nje. Awusaboni namfazi. Awusaboni sokufana nje. Haleluya. Haleluya. Zeziphi tata umonakalo ezidilisekileyo zaziwa nguwe. Yeah. Zaziwa nguwe. Uthe utata umonakala singazinxibe ezithile, sinxibe ezithile, kodwa umntu uyazibona uba yeyi le ndlela ndinxibe ngayo ndiyofuna abantu ndiyokha ndathi makajenje yabona ke nkosikazi ungaze undithengele mna itracksuit andiyifuna uyibona itracksuit. Haleluya. Mna hayi ndithi ayirongo sethi. Ngoba into esothi ayilawuleki, vele ifike ihlale nje, ihlale nakanjani. Udibane nomntu, haleluya. Haleluya. Mna hayi bangcwele ndithanda irongo. Kodwa ndathi hayi nam ndathi please please nkosikazi noma ungayithanda kangakanani andinoyinxiba. Haleluya. Nindiliseke. Uyive wona utata unyaka wam uthi wangena kuloo mzi kwathiwa utsotsi lo sela lo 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 utsotsi lo. Haleluya. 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 Ezinye izinto uthi xa uzitsala zihlunga zi-attracta nje azitsala kwankwenkwe edlulayo koma eyi ngendlela anxibe ngayo ah haleluya Haleluya. kodwa lithi izwi lenkosi funda mntanam vesi number 9 sithandaze siyezwini lenkosi sithandaze esigodukeni Abafazi bona mabandileke, banxibe ngesidima. Yabona isidima yeyona nto ifunekayo, sinxibe ngesidima mani bancede. Yabona nto mafake ibhatshi apha, sizama isidima, sinxibe ngesidima ngaphakathi kunjalo nangaphandle, nenkangeleko nangaphakathi nangaphandle kufane kumzalwane. Yeah. Haleluya. Haleluya. Isidima sibaluleke kakhulu kubonakala uba ngumzalwane lo. Yabona ke ngoku kunento kunezinto ezifike zithethwe kuthiwe into ethile kuleyeni icawe iyavunywa na, into ethile kuleyeni icawe iyavunywa na, uba nxibe ngodwa. Yabona ke once wavunyelwa icawe yingxaki leyo. Ngoba icawe ithetha le namhlanje, ngomso ithethe enye into. Haleluya. Haleluya. Kodwa mayibe kuwe le nto uba hayi no hayi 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 nxibe ngesidima ube sure hayi akunangxaki. Hayi ungabekeli umthetho icawe kodwa wena zijonge. Haleluya. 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 Hayi masiye mayingathi abafazi ngoba ingavakali ipolitika la vesi. Siyivule kumuntu wonke ngoba ulindeleke kumuntu wonke ukunxiba ngesidima. Haleluya. Kulindeleke kumuntu wonke. Hayi ndamcela ndithi hayi ntombi yonke into uyinxibileyo apha wawungayinxiba wena kodwa eyi xa uya kwesaa sikolo ubana unganxibi ngohlobo. Please ma. Haleluya. Haleluya. Nxiba hayi unganxibi kodwa ungayi kwesaa sikolo ngoba la makhwenkwe la. Haleluya. Kukho iikrutsi zebhokwe. Eza uve kuthiwa hayi ubana ngoba uboma heyi angathi uhamba ze. Haleluya. Haleluya. Kodwa sinxibe ngesidima sifaneleke. Ndandixele otsoni ngelinye igame umhlana wokhona. Ndizihamba kwatata unyaka wam ndimise phaa ngaphesheya kwendlela. Wafika phaa emotweni wafika ndinxiba ushoti wam omntu ongaka. Nenye ke ibhlukhwe ngaphantsi yayinde. Xa efikayo uthi ingxaki le. Yeah. Awunokwazi ukunxiba ngohlobo kaloku kwenye indlela uza kwam kodwa ushumayela. Ndayitsala ngoba yabona ke once into yamlimaza omnye umzalwane ungamonisi umzalwane wakho. Haleluya. Ungamonisi. Yabona omnye uza kuva uba iibhlukhwe sizinxibe. Hayi ke into enzima ke leyo enobuzaza. Haleluya. Ibhlukhwe iyanxitshwa ntomama, iyanxitshwa. Hayi bangcwele, ndithanga inxitshwa. Haleluya. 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 Kodwa wena nenhliziyo yakho. Haleluya. Ngoba omnye uzathi hayi thina sivunyiwe le lethu icawe, hayi asivunyelwanga lethu icawe, hayi bangcwele ihamba ngolo hlobo. Haleluya. And ke ngoku uyabona ke ngoku xa sesifika kuleyo mama indawo makazuzu. Yeke nje uma ubona umnyaka mabekho noma unteleza bekho nomakhuti abekho. Ixhomeke kakhulu ke ngoku kuleyo mama ebhukhweni. Utata wakwakhe nomama wabavumelene na kuloo nto. Haleluya. Haleluya. Ungaboni umama kaZuzu eyinxibile kanti uvumelene notata wakwakhe. Yeah. Afike wakwakhe utata athi yena hayi andithandi ufohle. Yoba wahlule yakho inkonzo. Haleluya. Haleluya. Ngoba xa isithi intloko yakho hayi andithandi ube nje a-a ithobela itata wakwakho. Yeah. Xa kavumayo nivumelana kuloo nto akho ngxaki apho. Yenyana. Xa umthathile navumelana ayisongxaki, kodwa xa ungayivumanga wafohla yingxaki. Yeah. Madala masizithethe izinto bantabam ngoba ndizawutshata. Afika nto umyeni wakho ayindifuni ibhrukhwe, yofuneka uzicele. Haleluya. Haleluya. Ngoba uyithe intloko yakwakho, once wafuna ufohla andizuyenza loo nto leyo, andizuyenza awehlule inkonzo yakho. Kodwa eyona nto ephinde ibe buhlungu khona ngokuba umnulo, omnye athi hayi andiyifuni, andiyifuni ibhrukhwe emzini wam, emveni koko ayolekana namantombazana anxiba ibhrukhwe. Yeah. Ayikhaba apha kwakhe. Andiyifuni, andiyifuni amabhrukhwe ezi. Andiyifuni. Xa ifika apha phandle uyayithanda. Hayi ingxaki ngoku leyo. Inkinga ke ngoku le. Haleluya. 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 Asiyeke bangcwele, andifuni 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 ukota amavesi ngoba ke kuthethwe eBhayibhelini uba haleluya. Andifuni ukota vesi kuthiwa hayi usikotele ivesi kodwa kayifunde mani. Funda Deuteronomy, funda abantwana, funda mntanam. Deuteronomy 22 verse number 8. Sithandazele isigodi ke bangcwele. Asitsibi ivesi ngoba siwafunda wonke tatam le. Funeka siyifunde yonke iBhayibhile. Singathi hayi asizuyifunda le iBhayibhile izasenzela ingxaki a-a. Haleluya. Haleluya. Siyifunda yonke. Bafuna siyifundile ixele uba hayi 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 indoda enekhathi ayifuneki ecaweni. Ah, funeka siyifunde kanti ngokumonakala echeba ikhathi. Kuthiwe hayi ayizifundwa le vesi. Hayi. Haleluya. Funda ke tata Deuteronomy chapter number 22. Chapter number 22. Haleluya. Siyezula kwafazile siyahlukana. Njemarhateni nijonge abantu abam nifunda nifunda nezikelemnqa nezikelemnqa into inkunzi zebhoka into ezithi nijonge ezinganifisela okuhle mntanam. Haleluya. Izinto ezifunayo khawuve nje loo nto leyo kuthiwa bafuna uncamisa umncamiso wantoni abantwana ezikolweni into eyofunda abantwana. Imikhwa abayibonile abanye bayibone phaya bumi bomntu. Yho, izwe siphila kulo libi mani. 22 verse number 5. Funda ke mina sithandazeni. Verse 5. Impahla yendoda ize inganxitywa inkazana. Impahla yendoda inganxitywa inkazana. Funda. Ize nendoda ize inganxibi iingubo zenkazana. Nendoda inganxibi iingubo zenkazana. Khawube nepicture yam ke uba umlungu asendime ekhawuntarini ndithi khawundincede apho khawundinikeze ibra. Ndinikeze ibra apho. Uthi unxiba izibhali tata ndithi hayi ndinxiba u-40. Ndinxiba u-40. Hayi khawundincede apho khawundinike unopitikoti apho. Ndinopitikoti. Umthengela abantu abangakwakho hayi ndifunela mna unganyeki abantu. Haleluya. Zikandiwe izinto. Haleluya. Kwaye ke bangcwele uThixo unguThixo wokuncedi ngoba uba udibana nabantu nootata mhlawumbi nezikhaba ezinto emakhaya mhlawumbi bayithatha ngevisi. Haleluya. Haleluya. uThixo makabe nathi bangcwele, masiyeke siyidlule siyishiye le yokunxiba ingabakwatisa abazalwane uba hayi ke ngoku izawuba khona ingxaki, izawuba khona ingxaki. Yini sasifuna ngoku singafuni uba singafaneleki. A-a, ebangcwele le nto mayibe kuwe nesazela sakho. Haleluya. Uba wena uzibona xa ume phaa, haleluya. Uba ndizawuma phaa ngaphambi kwa ndime, kukho neebhrukhwe ezinzima.